Kanjalo futhi nakubantu abasezweni abayingcolisayo, aba lithi iBhayibheli abayingcolisi njalo. So ke uma umuntu engafuni ukulungisa indlela zakhe, isikhathi sokuthi aqhubekele nje njalo ebubini. Uthola ukuthi umuntu last year mhlawumbe ubebhema ugwayi, inhlobo eyodwa kagwayi, mhlawumbe ebhema insango kuphela. Uthola ukuthi this year usezobhema konke ne-cocaine, usezobhema konke, zonke nje izinto ezibhenywayo. Okade engaphuzi last year, ubebhema kuphela, useyaphuza kulonyaka. So ke abantu bangukuya baba worse esikhundleni sokuthi babe ngcono. Umuntu uma engafuni ukuza kuJesu, uya ngokuya abe worse ebubini. So ke njengamanje isikhathi salokho. So ke i-decision yomuntu nomuntu ukuthi yena ufuna ukuba kuleli qembu elingcwelisa njalo noma ufuna ukuba kuleli qembu elizingcolisa njalo. Ojwayele khona into ebhaliwe kwasebhala ukuthi magic. So ke ngibuka ukuthi izingane zabazalwane zifidwa izinto zobusathane sencane, zisancane. Ikhula ingane ithumbekile vele, lama spirit, lama demon angena isancane. So ke ama cartoons, izinto zamademoni, abazalwane. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Angibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Uma ngabe nje uyaqala ukuhlangana nayo le channel, ngizothi mina sakwamukela. Please usubscribe kuma new subscribers. Siyanamukela futhi siyabonga, ni comment nani, ama comments onke siyawabona njalo, siyawafunda. Uma ngabe kukuthi yakho sizange seyiphendula, ungathuki, ungathi hayi hayi, waye yami engaphendulwa. Cha nje, siyawabona, mhlambe kuyagejeka lapha nalapha. Sibonge nama likes, ni share lezi indaba lezi zingapheleli kithi, lezi indaba lezi asicwale nje kubantu bonke bazizwe. Indaba lezi ezimnandi kakhulu ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Once again babuyile futhi osisi bethu esibathandayo. Amen. Yebo, baphinde babuya, bathi hayi, asikakaqedi, siyabuya. Yebo, ukhona usisithandeka, mina ngibabiza ngosisi abantwana bami nje, bathi ngibabiza ngosisi Sithandeka, usisi Noxolo. Babuyile futhi once again. Siyabonga nje ukuthi niphinde nibe nesikhathi senu, nibe khona. Ake sibingelele nje kubabukeli. Siyabingelela abazalwane wakhaya ababukeli egameni lika Jesu. Sibingelele nakubaba Shabangu. Sibonga ukuthi siphinde futhi sibe khona egameni lika Jesu. Igama lami njengoba sishilo baba uThandeka, elinye futhi uNosipho, ngikwakaSibiya isibongo, mntwana uNkulunkulu ukholwa usindisiwe egameni lika Jesu. Ah, siyabonga. Amen. Ngoba kungenzeka sikhohlwe, ngcono nje ngiwabuze manje ama details ukuthi umuntu ofuna ukukuthinta, let's say someone nje ufuna more info, utholakala kuphi? Ngiyatholakala enambeni yami yocingo ethi 079 167 3509. Ngiphinde futhi, 079 167 3509. Okay. Yes. Ah, siyabonga kakhulu. Amen. Siphinde sibulise usisinoxolo. Ngiphinde futhi nami ngibingelele kubalaleli egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Njengoba sebeshilo, nguNoxolo ngwakaThabethe isibongo. Ngiyakholwa, ngisindisiwe, ngihlukene nesono, ngahlukana nezwe. Ngithanda uJesu, umntwana kaNkuluNkulu ozahlukanisela uNkulunkulu yena yedwa. Egameni lika Jesu ngiyabonga. Amen. Nawe futhi ukuthi utholakala kuphi, mhlawumbe khona nje abazozwa be comfortable ukuthinta wena. Bazalwane banemibuzo, balidinga nje usizo lapha nalapha ya. Nami ngiyatholakala kwinombolo yami yocingo ethi 086 076 86 24 889. Ngicela ukuyiphinda, 76 86 24 889. Oh, okay. Hayi, siyabonga kakhulu. Nikho kuma socials like wena Twitter, Facebook, TikTok? No baba, no, asikho kuma socials. Mhlambe siyatholakala nje ku WhatsApp kuphela, ngayo le number siz ngazo lezi number sishilo. Oh. Sikhona ku WhatsApp. Kodwa ama socials cha, angazi noma kwamanje noma never, kodwa cha, asikho kuma socials. I know, kuhle, siyabonga. Ngiyazi ke nisiphathela indaba ezimnandi. Ake sizizwe nje, ngizoyidedela kunina. Kube yinina nje niyiphathayo yonke nje le party. Yes, njengokuhlela kwenu nokusizwa umoya ongcwele. Yes. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga egameni lika Jesu. Sifisa bazalwane namhlanje ukuthi sixoxe, sathi masifike ekuqaleni safakaza ukuthi sidele konke, sidele ini noma singakuqedanga konke. Ukuthi masiphuma kokwezwe, siphuma kwe world system, sisaphuma kanjani, sasifakaza ekuqaleni. Owaphuthelwe leyo video nje, siyacela abuyele emuva yoyibheka kuyona i-channel le. So ke namhlanje sifisa ukubheka bazalwane umsuka walezi zinto, ukuthi njengoba uNkulunkulu ethi asiphume kuzo, zaqala kanjani, zasukaphi. Mhlambe siveze ezinye izinto, ngoba ngesikhathi nobaba owakusibuye efikile, mhlambe kwakukuningi ayikhuluma, ezinye zangagcizeleleka. Mhlambe sizoke sithi ukugcizelela ohlangothini oluthile ukuthi zaqala kanjani lezi zinto, njengoba uNkulunkulu esithi manje asiphume kuzo, sesasiphume world system, i-wrong ngani world system. So ke sizofisa ukuthi namhlanje ke nje sibheke leyo ndaba bazalwane, egameni lika Jesu. Ngicela nje siqale sivule incwadi nje lezi zo2 esizokhulumela phezulu kwazo, uDaniel, incwadi kaDaniel o chapter 12, sizofunda khona uverse number 10, bese sivula futhi nesambulo u22. So ke sacela abazalwane basifundele nje ngezulu masebevulile uDaniel u chapter number 12 uverse number 10. Abaningi bayakuzihlanza bazenze mhlophe, bancwengisiswe, kepha ababi bayakwenza kabi, kodwa akayikuqonda noyedwa omubi. Nokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. Yes, kunendaba la ekhulunywayo bazalwane, uthi abaningi bayakuhlanjululwa noma bayakucwengisiswa, bayakuzihlanza. Yes. uNkulunkulu la ukhuluma ngomprofethi wakhe uDaniel ukuthi abaningi bayokuzihlanza. So ke wayiboniswa isikhathi esizayo uDaniel, into eseza ingakafiki, ukuthi ngalezo insuku noma ngaleso sikhathi abaningi bayokuzihlanza, bacwalisiswe. Oh yes. Uthi ke la ekugcineni kwale verse uthi ababi abayuqonda. So ke njengamanje isikhathi sokuhlanzwa kwebandla, isikhathi sokuyihlambulula, isikhathi sokuyingcwelisa. So ke the reason why uNkulunkulu esikhiphe ezweni nasentweni zezwe is because leso sikhathi esifikile sokuthi abaningi bayazihlanza. So ke umsebenzi lo umuntu, liBhayibheli, abaningi bayozihlanza, umsebenzi womuntu nomuntu ukuthi yena azihlanze, umsebenzi webandla ukuthi lihlanze. So ke abaningi bayozihlanza. Njengamanje ke sikuleyo season, isizini yokuzihlanza, yokucwengiswiswa, yokungcweliswa. Ithi ke ekugcineni, njengoba sishilo eqaleni, ababi abayuqonda. So ke lento eyenzakalayo, le movie eyenzakalayo, lokuhlanjululo okwenzakalayo lokhu, ukuthi ibandla liyaphuma kokwezwe, ababi vele ngeke baze bak understand lokho. Oh yes. So ke makhulunywa ngababi, akushiwo abangasindiswanga kuphela, kodwa kushiwo nomuntu othi uyakholwa, othi uya enkonzweni, omunye azasho nokuthi usindisiwe, kodwa uthola ukuthi akaphendukile endleleni zakhe ezimbi, nokuthi akanabo ubudlelwano obuhle noNkulunkulu, nokuthi uthola ukuthi umuntu uhlele esonweni. So ke vele umuntu ohlele ebubini, ohlele esonweni, ohlele ekungcoleni, angeke vele understand ukuthi kwenzakala njengamanje. Kodwa njengamanje isizini yokuhlanzwa, isizini yokucoyisiswa, isizini yokuhlanjululwa kwebandla njengamanje. Bese sifunda ke nesambulo o chapter 22 uverse number 11. Lento ekhulunywa kwisambulo la isofunda khona ifakazelwa, ifakazela le ekhuluma kuDaniel. Vele masibuka incwadi kaDaniel nencwadi yesambulo, isikhathi esiningi ziyavumelana. So uDaniel chapter 22, ngiyacela ngifundele sisi uverse 11. Ongalungile makenze njalo okungalungile, nongcolileyo makazingcolise njalo. Kepha olungileyo makenze njalo ukulunga, nongcwele makazingcwelise njalo. Amen. So ke le ifakazela le ikhulunywa ngale kuDaniel ukuthi ongcwele akayingcwelise njalo. Sekuyileso sikhathi manje ukuthi umzalwane ufuna ukuphila impilo engcwele yokuhlukana nesono, ukuhlukana nobubi, ukuhlukana nezwe, ufuna ukulungela ukubuya kaJesu, akayingcwelise njalo. Siya liyakhula izinga lokuyingcwelisa ebandleni likaNkulunkulu. Kanjalo futhi nakubantu abasezweni abayingcolisayo, aba lithi iBhayibheli abayingcolise njalo. So ke uma umuntu engafuni ukulungisa indlela zakhe, isikhathi sokuthi aqhubekele nje njalo ebubini. Uthola ukuthi umuntu last year mhlawumbe ubebhema ugwayi, inhlobo eyodwa kagwayi, mhlawumbe ebhema insango kuphela. Uthola ukuthi this year usezobhema konke necocaine, usezobhema konke, zonke nje izinto ezibhenywayo. Okade engaphuzi last year, ubebhema kuphela, useyaphuza kulonyaka. So ke abantu bayangokuya baba worse esikhundleni sokuthi babe ngcono. Umuntu uma engafuni ukuza kuJesu, uya ngokuya abe worse ebubini. So ke njengamanje isikhathi salokho. So ke i decision yomuntu nomuntu ukuthi yena ufuna ukuba kuleli qembu elingcwelisa njalo noma ufuna ukuba kuleli qembu elizingcolisa njalo. Ojwayele endlini kaNkuluNkulu, uyakhonza, ahambe ethaveni, aphuze aphuze utshwala, ajole, antshontshe, aqamba amanga, enza ukungcola, mayefuna ukwenza lokho uzokwenza njalo lokho. Uma engafuni nje ukuphenduka, uzokwenza njalo. Kodwa ufuna futhi ukuyingcwelisa, isikhathi sokuhlanjululwa nokuyihlanza lesi. So ke sizobheka ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu njengoba esihlanza ke siyibandla, sikhuluma ngokuzidela, siphuma, sikhuluma ngokuphuma kwe world system. I world system kahle kahle ziyaqala kanjani zona lezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi zi world system? UNkulunkulu sesikhipha kuzo nje, why esikhipha kuzo? Cause omunye uzothi, "Hayi, angiboni mina into wrong into zezwe." So ke sizobheka umsuku ukuthi zasuka kanjani. Alright. Amen. Yakho somunye mhlawumbe uyaqala nje omunye ukuhlangana even nale channel. Akaze aze amuzwe mhlawumbe nobaba uSibiya, because by the way, abantwana bakababa uSibiya, njengoba nizwa nje, niyezwa nani ukuthi cha, ngempela ubaba uSibiya, hayi ya, ulishumayelile ivangeli. Yebo, omunye umuntu uzozibuza, yini i-world system? Mhlawumbe siqale lapho nje, kuyini khona lokho? Okay, umbuzo omuhle kakhulu loyo, baba. Masikhuluma nge-world system, igama elithi world lisho ukuthi yizwe. System indlela yokwenza. Indlela yokwenza into ethile. Elinye igama lesingisi lisho ukuthi system, singasho ukuthi pattern, i-standard. Oh. Yes, for example, ake ngenze isibonelo, masikhuluma nje ngesystem yokwenza izinto. Kune system ejwayelekile yokwenza izinto. Ake say, let's say, let me make an example ngokupheka. Omunye wazi ukuthi mayipheka, ufaka amafutha, ufaka uanyanisi, ufaka ama seasoning, kanjalo kanjalo, ufake inyama mawuthi upheka inyama. Izolo sifikele eSandton, umzalwane esifikele kuyena useSandton. Izolo ngibone enye system yokwenza izinto. Usisi ebesinaye, she's from eZimbabwe. So ke nama ipheka, uqale wapheka inyama, yavuthwa. Mayisivuthiwe inyama, usefaka uanyanisi ngaphezulu, qeda lapho ngaphezulu afaka imfino. So ke that is a system yakhe yokupheka. Yes, nasi sine system esijwayele yokupheka. So ke i system, it's a way of doing things. Indlela yokwenza izinto ethile. So ke masikhuluma nge world system, sikhuluma ngendlela yezwe yokwenza izinto, indlela yezwe yokuphila. Thina singabantwana bakaNkuluNkulu, sine God system yokwenza izinto embusweni kaNkuluNkulu. Yes. Hayi cha, uchaze kahle. Yebo. So ke i world system ke singayihlukanisa, ihlukene igaba eziningi, kodwa namhlanje sizobheka nje igaba eziwu2 ezigqamile, okuyindlela abantu abaphila ngayo, ukuthi ba influence yini njengoba kuphilwa kanje emhlabeni. I-influence okuphilwa ngayo siyithathephi? Njengoba kwenziwa lezi zinto ezenziwayo, leyo influence iphuma kephi? For example, okokuqala ke sizoqala nge-Roman system. Kunento okuthiwa i-Roman system. I-Roman system indlela yamaRoma yokwenza izinto. Masokhumbula lapha encwadini kaDaniel, angeke isifunde bazalwane, sizokusho nje ngoba siyawazi vele. Encwadini kaDaniel uchapter number 2, uNebuchadnezzar waba nephupho. Mayeba nephupho, wabona izinto ezisazokwenzeka, noma wabona imibuso kwi-statue, kwisithombe lesi. Akakuthi mayifuna explanation, bahluleke ukumnikeza interpretation nokuthi belithini iphupho lakhe. Kwasiqhamuka uDaniel, wamchazela ukuthi iphupho lakhe belithini nencazelo yakhona ukuthi ithini. Sizokhumbula kulesa statue, lithi iBhayibheli ikhanda kwakuyigolide. Wabona isithombe uNebuchadnezzar ebusukelele, waphupha iphupho, wabona ikhanda kwakuyigolide. Wabona la ama arms, ingalo, nala esifubeni kuyisiliva, bese esiswini nasemathangeni kuyibronze. Bese kuma legs, emlenzeni, kuyi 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 iron. Then enyaweni kwaba i clay, ubumba olumixeke ne-iron. Oh yes. So ke leyo ke mayiseyichaza kuDaniel, ukhuluma ngembuso eyayikade isazoba khona, imibuso ekhona neseyisazoba khona ezobusa nje umhlaba. So ke mayikhuluma ngekhanda, washo ukuthi mayisechaza kuDaniel umbuso kaNebuchadnezzar, the Babylonian system. uNebuchadnezzar wayebusa eBabylon. So ke sizobuya ke kwiBabylonian system, sizoqala kuyo. Bese la kuba esifubeni nasengalweni eyipresentwe ngesilver, yona esho ukuthi umbuso wamaMede namaPersia. Then bese kuba iseswini nasemathangeni, okwakumele umbuso weGreece, umbuso wamaGreek. Then bese kuba lapha emlenzeni kwakumele i-iron, yayimele umbuso wamaRoma. Oh yes. So ke ngalesi sikhathi kubusa uNebuchadnezzar, uNebuchadnezzar umbuso wakhe wawu-affecta ingxenye eziningi zomhlaba. Izinto ayezenza, imithetho ayishaya, abantu ayibaphethe, wayephethe ingxenye eziningi zomhlaba. So ke kunezinto, kunendlela okwakuphilwa ngayo eBabylon, kunendlela okwakuphilwa ngayo eMedia nasePersia, kunendlela okwakuphilwa ngayo eGreece, kunendlela okwakuphilwa ngayo eRome. So ke kwathi ke ngesikhathi seRoman Empire, iRoman Empire masukhumbula eyaqala ukubusa, eyabusa emva kombuso weGreece. So ke yathi mayibusa ke iRoman Empire, even uJesu wathi mayifika emhlabeni ngesikhathi ezozalwa intombi uMaria, wakhula, washumayela, ngaleso sikhathi kwakubusa iRoman Empire. So ke mayifika iRoman Empire yaba nezinto ezishintshayo, kwaba nama changes ewenzayo, eya ama changes a affecta umhlaba wonke. Mhlambe ke masoqala ke senzeke sichaze, for example, ukuthi yini enye eyezinto ezashintshwa umbuso wamaRoma. Into egqamile nje yaqala washintsha amaRoma, indlela yokubiza izikhathi. Lithi iBhayibheli masifunda kuGenesis, uNkulunkulu wadala, wathi kwaba ukusa, kwaba ukuhla, imini. Ukukhanya wakubizwa ngokuthi imini, ukuhlwa kubizwa ngokuthi ubusuku. Bese sithi uNkulunkulu kwaba ukusa, kwaba ukuhlwa, kwaba usuku. So ke ngokwezwi likaNkulunkulu usuku lukhandwa imini, bese kuba ubusuku, bese kuba usuku olodwa. So ke sazi ukuthi ngokaNkulunkulu sazi lokho. Even isabatha laliqala ngo6 ntambama, isabatha lela ligcinwa ngoSaturday, lela ligcinwa amaJews ngesikhathi seOld Testament, laliqala ngo6 ntambama, yebo. So ke masikhuluma ngosuku, lukhandwa ubusuku nemini, but masikhuluma ngendlela okubizwa ngayo ikhathi njengamanje, abantu bazi ukuthi usuku luqala ngo12 ebusuku. Ebusuku. Phakathi nobusuku, yes. Abantu bazi ukuthi ngo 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 phakathi nobusuku ikhani kuqala usuku, kanti ngokwezwi kaNkulunkulu akukho njalo. Masifunda iBhayibheli lazange ngabizwa kanjalo ikhathi. Mhlambe ke masingake sifunde lapha encwadini yeZenzo ukuze si confirme lento esikhuluma ngayo. Masifunda incwadi yeZenzo, uchapter number 2, uverse number 14 no 15. Asifunde u15 kuphela ukuze sizobamba isikhathi. Uzenzo chapter 2 uverse 15. Verse 15. Yes. Ngokuba laba kabadakiwe njengokucabanga kwenu. Lokhu kuseyihora lesithathu lemini. Lithi, "For these people are not drunk as you suppose, since it is only the third hour of the day." Uthi mase kuchazwa kwakuyiha ihora lasekuseni. So ke uthi ihora lesithathu. Thina u3 esimaziyo u3 wantambama no3 lo wasebusuku, intathakusa, ngokwethu. But la kwakuthiwa kwakusekuseni ngoba babethi ngesikhathi behlelwa amandla kaMoya Ngcwele, behlelwa uMoya Ngcwele, babethi abantu badakiwe mabebona beprofetha, bekhuluma ngezilimi. So kuseyaba addressa ke uPeter, uthi no, abadakiwe njengoba nibona, kusesekuseni, it's only a third hour in the morning. So ke makuthiwa it's a third hour ekuseni, thina sinayo 3 wasekuseni ngokwesikhathi samanje. Sazi ukuthi u3 untambama na. So into eyenza ukuthi kubalwe kanjalo, it's because u6 ekuseni kuya ku7 kwakuyihora lokuqala, ihora lokuqala. 7 to 8 ihora lesibili, 8 to 9 ihora lesithathu. So kwakungabo 9 ekuseni. So ke Indlela okubizwa ngayo izikhathi ezwini likaNkulunkulu eBhayibhelini ayifani nendlela okubizwa ngayo izikhathi manje kulesikhathi esiphila kuso. So ke yonke le kwaba isystem yamaRoma, yashintsha ukubizwa kwezikhathi. Sidlulele phambili, siye kulento okubizwa izinsuku. Ezwini likaNkulunkulu asibatholi Monday, Tuesday, Sunday. Sithola ukuthi usuka kusuku lokuqala lweviki noma usuku lwesibili lweviki, usuku lwesithathu lweviki. So ke ama i-Roman Empire bathi mase bemandleni, besemandleni bebusa, bashintsha ukubizwa kwezinsuku besusela emagameni ethixo. For example, uSunday, it's a sun day. Amagama awu2 enziwa igama elilodwa. Babekhonza uNkulunkulu oyilanga. Ngosuku lokuqala lweviki baworship uNkulunkulu okuthiwa ilanga. So ke there is why, but they dedicated this day to uNkulunkulu welanga. There is why bebiza bethi uSunday, Sunday. UMonday, moon day. Usuku lokukhonzwa kwenyanga, moon day, babekhonza inyanga. So ke bona babekhonza uNkulunkulwana laba basemkhathini, bekhonza inyanga, ilanga, kanjalo kanjalo. So ke bashintsha ama iRoman Empire, iRoman system yashintsha ukubiza kwethu, indlela esibiza ngayo insuku. Then kwangagcina lapho, kwadlulela phambili, kwaba indlela esibiza ngayo inyanga zonke ke, onke ama days of the week, onke ama days of the week, usuku nosuku, Wednesday, Thursday, Friday, konke usuku nosuku lunesithixo lesipresentayo. Usengazenzela nombukela ekhaya i-research ukuthi usuku nosuku lusho Tuesday ukuthini. Yona ichaza Yes. ini? Yes. Mhlambe unalwazi? Lukhona, kodwa njengamanje ngiliprepare, baba. Kodwa usuku nosuku lune dedication yakhona, ngenxa yokuthi vele siyadlula. So ke bese siza nasenyangeni, January, February, March, April, zonke lezo nyanga futhi nazo eBhayibhelini kwangabizwa kanjalo. Sizokhumbula eBhayibhelini kwakhona onisa oNisan, kwakhona indlela iBhayibheli lalibiza ngayo inyanga, ama months of the year. So ke yonke leyo nto leyo kusayistart khona la sibheke khona. Yonke leyo nto leyo kwaba indlela ama Romans ashintsha ngayo izinto, and lento ya influence, affect umhlaba wonke. There is when kwaba khona ke nalento yoku dedicate izinsuku ezithile, ukuthi ke namhlanje it's a women's day, it's a women's month. Ilapho okwaqala khona ukuthi ba dedicate izinsuku ezithile, bayidedicate entweni ezithile. Yes. So ke there is why ke mangabe uNkulunkulu esikhipha ezintweni zezwe, esikhipha nakuma celebrations, yabo nje ikhalenda lase South Africa, thina lithe izwi likaNkulunkulu, our citizenship is in heaven, ubuzwe bethu busezulwini. Asibona thina bakulelizwe. So ke yonke into esiyenzayo thina ayifani niyala emhlabeni, ayifani niyama nations of the world, ayifani niyama South Africans, because thina singabombuso wasezulwini. So ke uma ngabe ama abantu emhlabeni becelebrate izinsuku ethile, beyidedicate, thina uthi uPaul lapha ku Galatians chapter 4 verse 10, uthi uPaul, "Ngiyanisabela bazalwane, nibuyele kulento yokugcina izinsuku, ama seasons, izinyanga." Uthi, "Ngiyanisabela ukuthi ukusebenza kwami kini kwaba yize," because sebeqala phansi ba celebrate ama seasons athile, ikhathi ethile, njengoba nje emhlabeni kuthiwa festive season kulesi sikhathi, abantu bathi ba celebrate festive season. So ke thina singabantwana baNkulunkulu asibalelwa kulezo zinto, because lezi zinto zaqala, ziqala abantu bezizwe. Then bese ke into eyenzeka at first, ngesikhathi uJesu ebandleni lokuqala, lezi zinto, they were not being celebrated by the first church. Ibandla laqala la nge celebrate lento iqale ngo 4 AD. Ngo 400 something AD, I'm sorry, 400 something AD, ngesikhathi sekuphethe le ndoda okuthiwa uConstantine. uConstantine into akayenza nakho, ethi ubona isiphambano, ubonile ebeka isiphambano, wabeka isiphambano kuma weapons akhe, then wanqoba empini, then wayesathatha lento ye paganism. uConstantine wayengakholwa at first uNkulunkulu ophilayo, babekhonza ithixo. Then ngaleso sikhathi ibandla likaNkulunkulu lalipersecute, kusukela nje isikhathini sabapostoli kuze kube lezo khathi ibandla lalipersecute, ipersecution elokhu iqhubekile kwaze wafika isikhathi sika Constantine ngabo 400 something AD. So ke malipersecute kanjalo ibandla, then uConstantine wase legalize Christianity, ngoba ubuKristu babungavumelekile ngaleso sikhathi. uConstantine wayese eyivumela inkolo yobuKristu, ukuthi ubuKristu sebamukelekile, sekuzoba iChristian country nje, kwaba ngathi into eyodwa. But mayenza lokho wangaphenduka endleleni zabezizwe. Waxubanisa izinto zeChristianity nezinto zabantu bezizwe. Yo. There is when amaKristu aqala ke, mawungenza nje ihistory, umuntu enze i-research, i-birthday, uChristmas was not celebrated kwibandla laqala. Akukho la sithola khona kuthiwa sathola umpostoli Johann beculela umpostoli Peter bethi, "Happy birthday, impostoli." Yayingenziwa lento, but ama birthday celebrate siwathola eBhayibhelini. Sithola i-birthday kaHerod, sithola i-birthday kaPilato, no, sorry, not kaPilato, kaFaro. uHerodi noFaro, abantu esibathola eBhayibhelini be-celebrate birthday, because vele lezi zinto kwayihambisana nezinkolo zabo zabezizwe, izinkolo zethixo. But ibandla laqala ayise celebrate ama birthday ngesikhathi sesoPeter, but bona babengawa celebrate. So ke sithola amaKristu ngabo 400 something AD aqala a-celebrate izinto ebezi forbidden, ebezingavumelekile ekuqaleni, ngenxa yokuthi uConstantine uselegalize iChristianity, wamixa iChristianity, wamixa nepaganism. Aqala kamaKristu a celebrate uChristmas, aqala amaKristu a celebrate ama birthdays, aqala amaKristu a celebrate enze Thanksgiving, ukuthi ke nje namhlanje, hayi, usibani banje, hayi, ubab'Shabangu namhlanje isithixo sethu, sibonga yena nje namhlanje ke, somenza isithixo, everything is about him, akunga uKristu namhlanje, kuzoba ngobab'Shabangu. So aqala lapho ke lento yokucelebrate abantu benziwa ithixo, ngenxa yokuthi kwase kumixwa ipaganism, yamixwa neChristianity. Eish. So ke masibheka futhi ke umlando wokucelebrate ama birthdays, ake sisukugcizelela, because abazalwane babambekile kulezi zinto, kwala ngisho sebelezwe iqiniso, aba kunzima nje ukuthi umuntu aphenduke. Inkolo yokucelebrate i-birthday kuyinkolo, it's a religion kukodwa. Yaqalwa ama Greeks. Sizokhumbula sikhulume ngembuso lapho ku Daniel chapter 2. Ama Greeks eGreece, ama Greek, ama birthday ayine belief ukuthi nge birthday yomuntu, ngosuku lomuntu lokuzalwa, uhlaselwa ama evil spirits. So ke mahlaselwa ama evil spirits, mangabe bethi happy birthday, indlela yokulwa lama evil spirits ahlasela umuntu ngosuku lwakhe lokuzalwa. So mangabe kuthiwa happy birthday, kuliwa nama spirits, kanti thina singabantwana bakaNkulunkulu, we don't fight with demons nge nge nge- nga- nga- noma ngayiphi indlela, kodwa silwa ngegama lika Jesu. So ke bese emva kwalokho nalaba bamculelayo umuntu bathi hooray, aculelwe ke, bese kuthiwa hooray, kwakuthiwa nabo bachitha umoya ababi. The time benza lo msindo, ba distract ama evil spirits. Bese kuba ikhekhe, ikhekhe liba nama candles abekwa, amakhandlela layithwa vutha, bese umuntu ayaphephetha, owaqala shi wish, bese ayaphephetha ikhe, abaphephetha amakhandlela ekhekheni. Kuthiwa ke njengoba bebenza lokho, kwakukuhamba kwemthandazo. The time lentuthu iphume emakhandleleni, kwakuthathwa imithandazo ngesikhathi esesho lesi sicelo sakhe sewish, ihamba le wish iye koNkulunkulwana, ihanjiswa ilempepho noma ilentuthu ephuma kumakhandlela. So ke it's a religion, it's a ritual. Umzalwane nje celebrate birthday, wenza i ritual, bezoba ama ritualist, kodwa bebengazi. So ke inkolo yama Greece, there is why ke kwaqala nalento ke yokucelebrate ke uChristmas, kuthiwa khona uSanta Claus. Mawusase lento kasika Santa Claus, igama ethi Santa ukuphambanisela ama letters awutra ngasekugcineni, kahle kahle Satan's Claus. Abantu babanjwa ama Satan's Claus. So ke makucelebrate, encwadini kaJeremiah ikhona indaba yesihlahla, ukuthi nibaza isihlahla nisihlobise manikhonza uNkulunkulu benu. So ke yonke lento inkolo, inkolo yama Romans, inkolo yama Greek, inkolo yepaganism. So ke izinto ezaqala eRome, izinto ezaqala kuma Greeks. So ke at first sayigcizelela leyo, ibandla laqala lalingayicelebrate lezi zinto, kodwa ibandla la namhlanje lingene ngci kakhulu lezi zinto. There is why ke sithe masiqala sathi isikhathi sokungcweliswa, because uNkulunkulu ungcwelisa ibandla lakhe from these things. Umuntu nomuntu uyena osithathile isinqumo sokuzingcwelisa, because mawuzolindela ukuthi hayi, mhlambe sizophenduka sonke ezibandla lami noma la ngikhonza khona, uthola ukuthi abangeke baze bayizwe, but kuba umuntu nomuntu oyithathele i-decision ukuthi yena ayingcwelise from these things. Oh, yes. Amen. Yes, amen. So ke sikulento ke ye Babylonian, ye world system, ukuthi world system ihlukene kabili esizoyithinta namhlanje, khona i Roman system, bese kuba khona ne Babylonian system. Ngiyathemba akukho engishiya kwi Roman system, sisixolo. Ema Easter. Okay, ngiyabonga ungikhumbuza. Bese siza ke kwinkolo, yes, kulento yo Sisakulento ye Roman system ukuthi uConstantine wa mix paganism ne Christianity, including lento yama Easter. Oh. Ama Easter is something else, i Passover is something else. Izinto eziwu2 ehlukene. Ama Easter kukhonza uNkulunkuluana wesithixo wesifazane okuthiwa uEaster. Okuthiwa ngesiNgisi uEaster. Bakholelwa ukuthi ama pagans akholelwa ukuthi kwaweqanda elikhulu, mawubheka nje history yakhona, kwaweqanda elikhulu livela ezulwini lawela emfuleni okuthiwa Euphrates, kwaqhamuka inyoni zezulu zaliginqa leliqanda elikhulu. Excuse me, then phakathi kuthiwa kwase kuphuma uNkulunkulwana wesifazane okuthiwa uEaster. Lokuthiwa uEaster, there is why makuyisizini yama Easter ubona amaqanda kumakhaya, kuma adverts na TV. Thengisa kakhulu. Yes, bese kuba khona nalento okuthiwa ama Easter eggs. Because inkolo yezithixo, inkolo yabezizwe exhumelene nokukholelwa koNkulunkulwana. So ke mayethi umzalwane seyinkonzweni zama Easter, uye enkonzweni zezithixo, ukhuluma ulanguage yezithixo kodwa engazi into esinikezwe eBhayibhelini, ezweni kaNkuluNkulu, it's Passover. Nakhona iPassover kwakukhunjulwa ukuthi uIsrael waphuma kanjani eGibhithe ngesikhathi kuze kubulawa amazibulo aseGibhithe, bona waba mazibulo angabulawa, babheca igazi le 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 lemva lelembu. So ke kwakukhunjulwa lokho. Thina lethi Passover uKristu Jesu. So kuKristu simbonga njalo, simcelebrate njalo ukuthi wasifela. Hayi ngelanga eli. Asilindi ilanga elithile. Ngiyabona. But ke abazalwane mabehlela inkonzo ke, umuntu angahlanganyela nabazalwane ngoba kuyakhonzwa, but yes, even ukuhlela kweinkonzo kucontrolwa ikhalenda, of which akufanele kube kanjalo. Thina singabantwana kaNkuluNkulu sinomoya ongcwele. Uma umoya ongcwele ebeka ukuthi akube nenkonzo yabantu abasha, akufanele kulinde uJune 16, kuthiwa ke ngoba uJune 16 izwe uSouth Africa celebrate amadlozi aseSouth Africa, bese nabazalwane ke sekuyikhani kwinkonzo yabantu abasha. Eish, yeah. Akufanele sihambisane nezwe. Thina masihlela inkonzo zabantu abasha, umoya ongcwele nje akasihola ukuthi cha, noma ngabe uJanuary noma uFebruary noma nini, akuhlelwe inkonzo zabantu abasha. Makufanele kuhlelwe inkonzo zaba couples, angikufanele kulindwe uFebruary weValentine, cause isithixo Valentine, uFeb celebrate ngoValentine, into engahlangani nabazalwane yonke iRoman system. Mother's Day. Abo Mother's Day, abo Women's Month, abo Women's Day, abo Father's Day, Heritage, yo. Yonke leyo nto akufanele kube ukuthi abazalwane balingisizwe. Malithi iBhayibheli singalingisizwe, lisuke lisho lezo zinto. Alisho kuphela ukucelebrate amadlozi, alisho kuphela ukuye kumjolo, kodwa singalingisi izwe noma ngabe yini izwe liyenzayo. Ngiyakuzwa. Bese kuba yilento ya ye-Olymp, igama elithi Olympics lisuselwe egameni elithi Olympia. Kwaku isithixo naso leso, uNkulunkuluana naye loyo. So ke uma ngabe kwenziwa ama Olympics, kahle kahle ama games noma ama sports, ama worldly sports, kwayiwona umsuka wawo originator from ipaganism. So ke masingabantwana baNkulunkulu, at first iqala into ama sports, babekholelwa ukuthi uNkulunkuluana walesizwe noNkulunkuluana lesizwe kuzobonakala onamandla, bese kuqhudelana lelizwe nalelizwe, kuzobonakala uNkulunkulu namandla, bese beyawina. So ke isports lesi esidume kangaka emhlabeni naso siyizwe singesezwe. Hey, madoda. Uthola ukuthi umzalwane uspend ama hour ebuka i-TV, sports kwi-TV, kodwa akaspend isikhathi eku Bible study noma esethi ethandaza emthandazweni. So ke including ama sports, ukusupporta amaqembu alelizwe, konke lokho kuyinto yezwe eyasuka kuma Greeks, eyasuka kuma Roma. So ke ngesikhathi ke sika Constantine, uConstantine wabe semixa nje into nje yizwe, mixa neChristianity. Ingakho ke amaKristu agcine sefana. Aqala lapho kwaba khona ukuphola kothando, kwaba khona ukuncipha nje kokuphola kothando, yaphela ipersecution, kwaphela uthando. AmaKristu aya ngokuya eba more worldly ukunasekuqaleni, kwaze kwafika lesikhathi ke se dark age lapho khona ongathi nje ubuKristu buphelile. Bese siyabuya ke siku world system ukuze singaphumi kwi topic. Siku world system, i world system esichaza esihlukanise kabili, igabe embili, esichaza igabe embili namhlanje ukuthi Roman system ne Babylonian system. So ke uma ngabe ke uNkulunkulu ekhuluma ukuthi uhlambulula, isikhathi sokuhlambulula, isikhathi sokuhlambulula kuzo zonke lezo zinto ezagcina zingena ebuKristwini, kanti umsuka wazo zisuka ebuthixweni, zisuka enkolweni yethixo, ngoba akuhlangani. Isikhathi manje sokuthi kuhlukaniswe kuyizwe, kubeke eceleni, okungumbuso kaNkulunkulu kubekwe eceleni. Ngiyakuzwa. Sihambile kakhulu, sikwenza konke, kodwa manje uNkulunkulu sekuyisikhathi sokuthi azambule lezi zinto. Uma umbukele ekhaya engayitholi kahle lento, kwayena angayibhekela ezwini, acubungule ezwini ukuthi khona yini labazalwane babe celebrate khona Christmas. uJesu waphila ezweni, asitholi nakanye. Kuhlangene ibandla kucelebrate uJesu ukuthi uzalwe ngosuku lokuthi asikutholi nakanye izwi likaNkuluNkulu. Asitholi kucelebrate umpostoli, asitholi wenziwe Thanksgiving, asitholi wenziwe birthday. Sithola yonke lento iyaqala ngesikhathi sika Constantine, after umbuso ka Constantine. Oh yeah. Yes. Ay cha, wayichaza kamnandi. Yebo yebo. Ah, anginawo nanombuzo. Haleluya. Yebo. Yes. Bese ke sidlulela phambili, sidlulele, ngiyathemba akusekho kusele sisinoxolo ngangikhumbuza amakhona section. Calendar nje. So nje, yes, in short nje ikhalenda. Ikhalenda nje, izinto ezicelebrate ekhalendeni. Masingabantwana baNkuluNkulu sihamba ngomoya. Makufanele kuhlelwe inkonzo zomama, akusho ukuthi inkonzo zomama ingo August, akufanele kuze zibe ngoka. Omama nje, lithe iBhayibheli encwadini kaThithu, omama badala abafundisi omakoti abancane ukuphatha imizi yabo, ukuthanda abayeni babo. Incwadi kaThithu leyo. So ke akushiwo ukuthi nilinde uAugust ukwenza lokho. So ke abesifazane nje abahlela inkonzo zabo noma nini makunesidingo umoya kaNkuluNkulu ehola. Obaba bangalinda uJuly, abantu abasha bengalinda uJune. Nje uNkulunkulu asimlalele ngokomoya wakhe ukuthi usola kanjani, including heritage. Kuthiwa yaka abazalwane, lithe iBhayibheli mase sikuKristu sidalwe izintsha. Akasekho umGreek, akasekho umJuda. It's true, akushintshi ukuthi ngizalelwe ezweni sakaZulu, ngikhuluma isiZulu, akushintshi lokho. uNkulunkulu osenzile saba ngama saba nama tribes nama clans, kodwa ukuthi ngoba izwe ke selithi li celebrate heritage, ligqokise akusikho ukuthi nathi sekumele sikope lizwe. Thina nje izwe kaNkulunkulu lithe singalilingisi lelizwe, nanoma ngane silingisi lelizwe. Oh yeah. Amen. Amen. So ke bese sidlulela ke phambili kwi Babylonian system, ukuthi izwe namhlanje, izinto esizibona zenzeke, indlela okuphilwa ngayo emhlabeni nje lo esiphila kuwona, yonke into eyenzakalayo si affectwe ilembuso le, iBabylonian system, iRoman system, nama Greeks khona, neEgyptian system. Kuningi nje okusi-affectile, but okuqhame kakhulu esizokhuluma ngakho namhlanje iRoman system neBabylonian system. So ke masizokhuluma ke ngeBabylonian system, sizoyilanda lapha ekuqaleni kuGenesis. Ngifisa nje sithi uqala khona, sizokhuluma ngeBabylonian system, oGenesis chapter number 10. Okay. uKhushi wazala uNimrod. Amen. Yena waqala ukuba ngonamandla emhlabeni. Amen. Wayeyiphisi elinamandla ebusweni bukaJehova. Ngalokho kuthiwa iphisi elinamandla njengoNimrod. Yeah, verse 10. Okay, ebusweni bukaJehova. Ukubusa kwakhe kwaqala eBhabheli nase-Ereke nase-Akade naseKalani naseKaline ezweni laseShineyari. Okay, ngicela ugcine lapho ke. Lithi ke izwi likaNkuluNkulu asifunda khona, uKhushi wazala uNimrod. uNimrod waqala kwaba ngonamandla emhlabeni. Kunale ndoda ekuthiwa uNimrod. UNimrod lithi waba yiphise namandla ebusweni bukaNkuluNkulu. Nimrod, he was so against God. Wayengagcini imiyalo kaNkuluNkulu nemiswe kaNkuluNkulu. So ke lithi ke izwi likaNkuluNkulu la kuNimrod, sizolanda lento kakhulu kulapha ku verse 10. Ethi ukubusa kwakhe. Okay, lithe waqalwa bangonamandla emhlabeni, angithi? Yes. Bese lithi ke ukubusa kwakhe kwaqala eBhayibheli. The beginning of verse 10, the beginning of his kingdom was Babel. So ke uNimrod, after uNkulunkulu kuma floods noma ekuzamcolo wabhubhisa ababengamlaleli uNkulunkulu, then weseshiya imbewu uNoah nomuzi wakhe ukuthi kuqala abantu bande futhi. Then kwaze kwafika la kuzalwa khona uKhushi, ezalwa uNimrod. UNimrod waqala wabuyisa ezinye zezinto uNkulunkulu ebezimnengile. So ke uNimrod waqala lento yembuso ukuthi kuthiwa khona the kingdom of something, kingdom of bani. Waqala ikingdom yakhe endaweni kuthiwa iseBhabhele, idolobha lokuqala olibizwa ukuthi iBhabhele. Lelo kwathi later labizwa ngeBhabhiloni. Oh yes. Yes, so ke uNimrod waba umqambi noma umqali wedolobha okuthiwa iBhabhele, elagcina libizwa ngokuthi iBhabhiloni. And uNimrod kwaba nezinto azenzayo ezimelene noNkulunkulu aka introduce emhlabeni. So ke ezagcina zi-affect umhlaba wonke njengoba nje namhlanje kukanje. So ke silanda lento ke yeBabylonian system. Ukuthi mangabe sithi isikhathi sokuhlanjululwa, isikhathi sokungcweliswa, isikhathi sokulungela uhlwitho, sihlanjululwa kwini? I-wrong zi-wrong ngani nalezi zinto esihlanjululwa kuzo? So ke silanda ekuqaleni ke ukuthi masikhuluma ngeBabylon, bazalwane, idolobha elitholakala kusukela kuGenesis. Nasekugcineni kweBhayibheli siyamthola iBhabhiloni. Throughout the Bible nje hlale hlale livele leli dolobha kuthiwa iBhabhiloni. Bese ekugcineni lapha kwisambulo uchapter 18 verse 4 bese kuthiwa phumani kulo, phumani phakathi kwalo bantu bami. So ke sizolibheka ukuthi njengoba kuthiwa asiphume phakathi kwalo iBhabhiloni. Ngicela silifunde leli bazalwane, isambulo chapter 18 verse 4. Ngicela ulifundisise isambulo chapter 18 verse 4 ukuze masiqala indaba yeBhabhiloni sikhumbule ukuthi size sikhishwa kwiBhabhiloni yini leseBhabhiloni, kwenziwani eBhabhiloni. Isambulo uchapter 18 uverse number 4. Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini lithi, Phumani kulo, bantu bami, ukuze ningahlanganyeli nalo izono zalo, nokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Uthini uverse 3? Ngoba sekuthiwa nje phumani kula, sezwa ukuthi siphuma kwini. Uthini konje uverse 3? Ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo, namakhosi omhlaba afebile nalo, nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo. Amen. Kukhulunywa ngeBhabhiloni masiqala kuverse 1 bazalwane. Umbukele ekhaya ngiyacela ukuthi azifundele kusukela kuverse 1. So ke likhuluma ngeBhabhiloni, lithi maliqala lithi liwile, liwile iBhabhiloni. Lapha ku verse 2 athi liwe leliwile iBhabhiloni elikhulu. So ke uma ngabe selithi iBhayibheli ku verse 4, phumani phakathi kwalo bantu bami. Kuthiwa asiphume kwiBhabhiloni. Cause khona i-literal Babylon, indonga la kwakuyi Babylon khona, indonga ngqo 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 ngqo, physical, literal. Bese kuba khona i-mysterious Babylon, imfundiso zaseBabylon, isystem yaseBabylon, indlela yokwenza izinto yaseBabylon. Yiyo ke thina lokhu sikhishwa kuyo. Ngoba kuthiwe lapha ku verse 3, iwayini lobufebe beBabylon budukise izizwe zomhlaba. So ke iBabylonian system igcwalise umhlaba wonke, yadakisa izizwe zonke zomhlaba, the whole nations of the world. They drank, baphuzile iwayini laseBabylon, and the nations became drunk ngenxa yewayini leBabylon. So ke kuthiwa siphume phakathi kwalo because all the nations are being drunk ngenxa yewayini lakhona. So ke sizobheka lelo wayini ukuthi iliphi leli wayini okuthiwa, njengoba kuthiwa siphume kulo, kuthiwa siphume phakathi kwalo, sikhishwa kwini, kwakwenziwani eBabylon. So ke sizobheka leyo nto ke, iBabylonian system. Oh yes. Ngiyacela ke, sisazobuya kusambulo, kodwa ngicela manje sivule uDaniel chapter 1. uDaniel uchapter number 1. Uverse 4. Abafana abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla okukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamaKhaledi. Amen. Ngicela siye ku chapter 2 verse 2, sizobuya kule verse, kodwa ngicela siqale sikhulume ngo chapter 2 verse 2. Yayisiyaleza inkosi ukuba kubizwe izanusi, nabathwebulayo, nabalumbi, namakhaledi, ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo. Bangena bema phambi kwenkosi. Okay. Lithi izwi likaNkulunkulu la esifunda khona uDaniel chapter 2 esike sakhuluma ngayiqaleni, uNebuchadnezzar ngesikhathi ephupha iphupho. So ke wabiza ihlakaniphi ayikade eyithembile. Thiwa ke kulezi ihlakaniphi ama magicians, ama enchanters, ama sorcerers, ama Chaldeans, ukuthi wawabiza uNebuchadnezzar noma eBabylon babe nesystem yokuthi uma kukhona into eyimist noma bangayiqondi, babize lezi hlakaniphi zabo, babethembile ukuthi bona ke bazo explain, bazochaza yonke into abanga understand. The reason why wathi mayiphupha iphupha angal understand, wabiza bona because wayethembe bona ukuthi bazomchazela. So ke wababiza, unfortunately bahluleka ukumchazela because le kwayayingaphezulu kwabo, bahluleka nabo ukuyichaza. So ke sizobheka lento yehlakaniphi zaseBabylon. Lithi masifunda la, lithi inkosi yabiza ama magicians, labantu abenza umlingo. Lento yomlingo, uNkulunkulu uthe lapha kuDeuteronomy chapter 18 verse 9, wathi singayi kwabanemlingo, singayi kwabanamadlozi, singayi kwababhulayo, singadabulisi into, ungadabulisi indodana noma indodakazi yakhe emlilweni. So ke uNkulunkulu, ezweni sikaNkulunkulu lento ayamukelekile, indaba yimlingo nayo yonke into. But namhlanje masikhuluma ngama magicians, i-magic is being promoted even kwi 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 entertainment industry. yasezweni. Yebo. Masikhuluma nje kuma TV. Ngezinto ezibuka kuma TV. Ingane zabazalwane, abazalwane abagadile into yokubukisa ingane opopayi ama cartoons. Ama cartoons asatanic. Ngike ngaba sekhaya lomzalwane, ingane nginalento ukuthi mangabe ngibuka something, sifundisiwe ukuthi lithe iBhayibheli ku 1 John chapter 4, bazalwane, hlola nomoya. So ke yonke into eyenzeka emhlabeni sifundiswe ukuthi lithi izwi likaNkuluNkulu asihlole umoya. So ke nginalento ukuthi mangihleli ngihlola umoya. Ngike ngaba sekhaya lomunye umzalwane, izingane zakhona zibuka opopayi. Recently mayibuka opopayi, amahashi, amahashi labo popayi bakhona ba amahashi, and then lamahashi benza umagic. Even i-title yalabo popayi ubhala ukuthi magic, khona into ebhaliwe kwasebhala ukuthi magic. So ke ngibuka ukuthi izingane zabazalwane zifidwa izinto zobusathane sencane, zisancane. Ikhula ingane ithumbekile vele lama spirit, lama demon angena isancane. So ke ama cartoons izinto zamademon. Abazalwane bayeke ukubukisa ingane ama cartoons. Kufana nalento yokuthengela ingane oben impahla no Ben 10 o Spider-Man o Barbie, zidemonic lezi zinto leziyana. Zikhala kabi mayingena esitolo ufuna uSpiderman. Umzalwane nje akayiqeqeshe ingane yakhe ukuthi lezi zinto zisatanic. Umuntu ayitshele ingane ukuthi lento eyezwe ekasathane, asigqoki, asibuki, asilaleli, because mawusuyayihlola, abazalwane ngenxa yokuba busy abalithola even ithuba lokuhlola ukuthi ingane yami njengoba ihlezi ibuka lento, ibukani kulezi zinto, ibukani ingane yami. Cause ngathi mangibuka kwenziwa umagic lapha, futhi kwangasiyo first time ngibuka, ngake ngayibona nezinye zibuka kwenziwa umagic. Kunento eyimlahlekele ingane yayibuka opopayi, so ke sengiyayibuka nami lento eyibuka ukuthi yini lento ebuka ingane. Kwa balahlekela bopopayi kaba actor laphana, walahlekelwa into ethile, then wayeseya kumuntu owenza umlingo, practice umlingo, wayesembukela esibukweni ukuthi into yakhe lemlahlekela ikuphi. So ke izingane zabazalwane zifundiswa, zibukiswa ukubhula, zibukiswa imilingo, izinto zaseBabylon. So ke ama cartoons awezwe asatanic. Uzubona ukuthi lento isatanic. Izingane ethu nje opopayi ayifuni kusuka ku TV. Zingayibuka lento kuze kuhle, ibone ingane ukuthi lengane iyazela, kodwa ayifuni kuyolala, ifuna nje ukulokhu ibukela bopopayi, ize zize kudlalwe nama games, cause izinto ze technology ave ziyithumbile ingane namhlanje. Ithi isuka ingane ingagcini lapho, ingane igcina ingene nomoya wokungalaleli. Uthola ukuthi ingane ibukela bopopayi abalwayo, abaxabanayo, ingene nomoya we disobedient. Upopayi nje mawuhlola opopayi banomoya wokungezwa nje. Uzokubone lezinto kuthiwa wabo Tom and Jerry or something, uthi manje usephezulu kwendlu, manje usengaphansi kwe bridge, manje usephezulu kwe umoya nje wokungezwa nokungalaleli nokungabambeki ukulezi izinto kuthiwa ama cartoons. So ke izingane zabazalwane mayibuka lezi zinto zingenwa amadimoni. Uthola ingane umzalwane kusenkonzweni, kuyakhonzwa, ingane ibhizi nefoni, ibuka opopayi, iyachofa. So ke uma ngabe umzali eyithanda ingane, kumele iprotect ingane, because i-technology nje kwayona ifana ne-drug. I-generation yethu is being held captive, ithunjiwe kakhulu ilento ye-technology. Ifana ne-drug, ingathi umuntu nje ngalokho eyenzile lento aza angakwazi ukuyicontrol. So ke abazali abasiza ingane, bayideliver ingane ukuthi ingane uyicontrol, ukuthi ingane ayibuki iscreen, noma ngabe ibukeka izinto ezikholwayo, ayingabuki iscreen isikhathi eside. Angiphathi izinto engakholwa, ama cartoons nje asatanic, akufanele ngaze bazalwane zibuka ama cartoons. So ke sila ku Babylonian system ukuthi kwabizwa ama magicians, kwabizwa ama enchanters, kwabizwa ama sorcerers. I-sorcery izinto evela eBabylon. Uma sibheka igama elithi sorcery ngezulu lihumusha kuthiwa ubuthakathi. NgesiNgisi igama elithi sorcery lilandelwa kuleli gama elithi pharmacy. Makuthiwa sorcery, igama elithi pharmakia, igama elithi pharmakia kwaphuma igama elithi pharmacy. Yila kuvela khona ama chemist, njengoba nje kuthiwa ukuthi umuntu ngisayi chemist ngiyothenga umuthi okwenza ukuthi. So ke i-sorcery, ubuthakathi, uke wayikhuluma ke ubaba uSibiya ophuthelwe, ngiyacela ukuthi aphinde wavakashela ama videos. So ke ama sorceries of Babylon, ubuthakathi baseBabylon, ila kwaqala khona ukuthi umuntu uma egula bamixele ichemical yokuthi nechemical yokuthi, bathi kuzoba umuthi omsizayo. So ke lento ye pharmacy, lento yamaphilisi, lento yodokotela, lento yebhedlela, ubuthakathi baseBabylon, sorceries of Babylon. Umzalwane nje mayengayikho lento esishoyo, angabheka igama, alanda umlando wegama nje lithi sorcery ukuthi kusho ukuthini. Ubuthakathi akusikho kuphela lokhu okokuthi khona umuntu othakatha, ingabo makhelwane, ingabo bani, indawo iyathakatha, ugibela imfene ebusuku. Akusikho lokho kuphela, kodwa lento eyenziwa ema-chemist, lento eyenziwa kuma-laboratory iwubuthakathi, ingama-sorceries of Babylon, i-pharmakia, ubuthakathi baseBabylon. That is why amaphilisi, elinye igama lamaphilisi ama-drugs, idakamizwa. So ke umzalwane odla amaphilisi udla idakamizwa. ESouth Africa kuthiwa khona ama drugs are legal na illegal, khona semthethweni nangekho emthethweni. Lawa atholakala ebhedlela kuthiwa semthethweni, lawa cocaine nakho konke lokho okunye kuthiwa awekho emthethweni. Kodwa thina singabantwana bakaNkuluNkulu, asimele ukuthemba ubuthakathi baseBabylon. There is why uma thina sigula, sinendlela thina esiphiliswa ngayo, sinendlela uNkulunkulu asinike yona ukuthi sithole ukuphila ngayo. Mhlambe kokugcinwa inkosi ke, next time sizokhuluma ngalokho egameni lika Jesu, ukuthi thina ithini system yethu as abantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje sikhuluma ngeBabylonian system, sikhuluma ngeRoman system, ukuthi sikhishwa kulezi zinto ngoba zingcolile, zingcoliswe, ziphuma phi, zisukaphi. Oh yes. Amen. So ke kuzothi ke mangabe uJesu sigcina siphinde sibuye, bese sikhuluma ukuthi kwi God system ke khona yiphi indlela yokwenza izinto, ngoba sikhishwa kulekhu kwezwe, kwekaNkulunkulu system kwenziwani ke khona. Hallelujah. So ke Qala. uma siqhubeka ke nezinto zaseBabylon, siqhubeka nemikhuba yaseBabylon, kunama Chaldeans, amaKhaledi. Kunalento futhi eyenziwe eBabylon kuma Chaldeans, ila kukhona khona sithola khona ihlakaniphi ama Chaldeans, lesuthiwa lapha ku verse 2 ku Daniel chapter 2, ila kutholakala khona nalento yama astrologers nama astronomers. Ama astrologers ilabantu ababuka ama planets, babuka ama stars. Ama astrologers nama astronomers, labantu ababuka ama planets, babuka izinkanyezi, bese beya predicta ukuthi kusasa iweather izoba kanjena, kuzoshisa, lizona izulu lizobalela. Ba labo bantu labo bayabhula. Babhula ngokubuka izinkanyezi, babhula ngokubuka ama signs enzeka lapha emkhathini. So ke kwakuyizo zonke konke lokho kwakuyihlakaniphi zaseBabylon. Ihlakaniphi zaseBabylon azazenza lowo mkhuba. So ke lezi zinto zaqala eBabylon, za affect umhlaba wonke. There is why uNkulunkulu kusambule sethi, "Phumani phakathi kwalo, bantu bami." iBabylon, akasho only iBabylon eliliteral, kodwa usho the mysterious Babylon, imfundiso zaseBabylon. Eish, ezigcwele eziningi. Ezigcwele, ezigcwele umhlaba wonke. Eli iBhayibheli elidakise izizwe zonke zomhlaba ngewayini labo lobufebe. So ke sithola ama sorcerers ke kuma Chaldeans, sithola ama astrologers nama astronomers. So ke there is why ke thina masingabantwana bakaNkuluNkulu asibhuli, asiye zangomeni. Kunento kuthiwa izangoma zezulu. Kuthiwa, hawu, sithini sangoma sezulu, izobe injani weather kusasa? Asikulandeli even lokho. Masithi sidela izwe nokwalo, asilandeli nje weather ukuthi kusasa kuzobe kunjani. Mina ngikhathazeke ngeweather. Akumele ngikhathazeke ngeweather. Uyazi ukuthi umoya ongcwele ave ethembekile. Umoya ongcwele azi ukuthi uyamhola even nangokugqoka. Ukuthi nje ucabanga uma unendlela kusasa, ucabanga uzogqokani, akubeke nje umoya ongcwele kaNkuluNkulu ukuthi ugqokeni. Uthola ukuthi ngalo langa kuyakushisa, kodwa kubeke enhlizweni into obona ukuthi yamakhaza, kanti umoya kaNkuluNkulu uyazi ukuthi kuzobanda kusasa. Kanti lithi nezwi, singakhathazeki ngengomuso. Inkathazo yosuku yanele lona. Amen. Yebo. So ke sibona mase uvuka ekuseni ukuthi, oh okay, liyashisa ilanga likaNkuluNkulu, ngizogqoka. So ke uyabuka ngecommon sense nomoya kaNkuluNkulu. Makunesidingo futhi uyasisiza. Umoya kaNkuluNkulu usiza kuyo yonke into. So ke asidinga ukuyeza ngomeni zezulu, cause abantu baphumile ezangomeni ezebhula ngamathambo, kodwa bangaphuma ezangomeni lezebhula ngenkanyezi, cause yonke le into eyodwa. Kufana nalaba kuthiwa ama palm hand readers, bafunde i-palm yesandla bese befothela i-future, bebhula i-future ukuthi kuzowenzakalani kumuntu nge-future. Yonke lento amasizinto zaseBabylon, thina singabantu bakaNkuluNkulu asilandeli. That is why kukhona nalento yokuthi athi umuntu, "Isita sami, isita sami." Ngike sikhulume kakhulu, uyithintile ubaba kulama previous videos. Kodwa lento yokuthi isita sami, ngizalwa ngenyanga yokuthi, njengoba mina nje ngizalwa ngoJune, kwakuthiwa isita sami, kwakuthiwa ezweni iGemini. So ke masingabantwana baNkuluNkulu, yonke lento isithixo, ngoba iGemini inesithixo sakhona eceleni, unesipokwana nje, isithixwana sakhona esikhona lapha. So ke thina sihlanganyele kulezo zinto. Yes, ngoba onkulunkulu abakhonzwa izithixo zasemkhathini, izinto zaseBabylon. So ke asilandeli iweather, cause umuntu uma ekhuluma ngeweather uzowenza kusasa, lo muntu uyabhula. Lo muntu is foretelling the future. Lo muntu uyaprofetha, kodwa akaprofethi ngomoya kaNkulunkulu, uprofetha ngomoya wezwe, uprofetha ngomoya kaSathane, uprofetha ngemfundiso zaseBhabhiloni. So ke mathi uNkulunkulu asiphume kwiBhabhiloni, usho zonke lezo zinto. Oh yeah. Bese sidlulela phambili ke bazalwane egameni lika Jesu. Sikhuluma ngeBabylonian system, sisakuyiBabylonian system. Sithola ke lapha kuDaniel chapter 1. Sithola amadoda awu4, uDaniel noHananiya noAzaria noMishayeli. Ngiyazi ke singabazwane sijwayele ukusebenzisa lamagama bethixo, uShadrach noMeshach noAbednego. Lawo magama bawathola sebefika eBabylon, and lawo magama adumisa ithixo. Oh, awethixo. Awethixo lawo magama. Njengo Abednego, uNkulunkulu Nebo, kwakudunyiswa kuthiwa the servant of Nebo. So ke lamagama awethixo. Amagama abo angampela akhona la ku verse Daniel chapter 1 verse 6. Amagama abo angampela uHananiya, uMishayeli, uAzaria. Amagama abangampela lawo magama ayidumisa uNkulunkulu wabo kaIsrael, uNkulunkulu ophilayo. So uma befika eBhabhiloni, even uDaniel washintsha igama lakhe kwathi uBelteshazzar, kodwa ke alichumanga ke kakhulu ngoba thina bazalwane sisajwayele ukubambelela uDaniel. But noDaniel wanika uBelteshazzar igama laseBhabhiloni. So ke enye into nje kumele sijwayele ukuthi masibabize, sibabize ngamagama abangampela. uHana ngoba adumisa uNkulunkulu lawo magama, kanti lawa adumisa ithixo. So ke mabefika ke eBhabhiloni banikezwa amagama amasha. Bakhethwa ukuthi abayofunda imfundo yaseBhabhiloni. Ilana ke esithola khona imfundo yaseBhabhiloni, ukuthi eBhabhiloni kunemfundo yakhona eyifundo. EBhabhiloni bakhethwa kwathiwa bazofundiswa for 3 years, emva kwa 3 years, emva kwa 3 years bazobeke sebeseva kwipresence yenkosi. So ke mawubheka lento ka 3 years, siyakhumbula ukuthi e-university isikhathi esiningi ama courses enziwa yenziwa 3 years. Why? It's a Babylonian system. Umsuka walezi zinto vele useBabylon. Masikhuluma ngobusorcery, umuntu uma angabe enza ubunesi, enza ubudokotela, enza medicine, wenza ubuthakathi kahle kahle, wenza ipharmakia, wenza isorcery, wenza ubuthakathi. So ke nje mangabe ethi umuntu hayi ngenza medicine, ngipractice medicine, upractice ubuthakathi baseBabylon. Ila izinto lezi zaqala khona. And lezi zinto asiyithole ezweni sikaNkuluNkulu. Even ku Old Testament asimtholi umuntu owahamba wayadokotela ngaphandle kwalabo abasebewile. Sizokwenza isibonelo. Okay, mhlambe sisazobuya la, ngiyafisa ukuthi simfunde lo mzalwane. Incwadi iziChronic zesibili uchapter 22, no, uchapter 16. IziChronica zesibili uchapter 16, sisazobuyela ngale kuDaniel. Uchapter 16 sizofunda khona uverse 12. Asifundeni ke uverse 12. Verse 12. Ngomnyaka wama-39 wokubusa kwakhe uAsa, waba nesifo ezinyaweni zakhe. Isifo sakhe sasinzima kakhulu. Kepha akamfunanga uJehova esifweni sakhe. Izinyanga zodwa. So ke lithi izwi likaNkuluNkulu bazalwane, kunalenkosi kwakuthiwa uAsa. UAsa waqala wenza kahle phambi kaNkuluNkulu, wasewona akangamfuna kodwa uNkulunkulu ekoneni kwakhe wangaphenduka. Lithi iBhayibheli la kuverse 12 ke uAsa wahlaselwa ukugula enyaweni zakhe. Mayehlaselwa ukugula enyaweni zakhe sabanzima kakhulu lesifo sasimphethe. Kodwa lithi izwi kaNkuluNkulu even ekuguleni kwakhe akamfuna uNkulunkulu. So ke uNkulunkulu walindela ukuthi uAsa ekuguleni kwakhe mayefike lokugula uzofuna uNkulunkulu, uzofuna ubuso bukaNkulunkulu. But uAsa yena akakwenzanga lokho. So ke lithi iBhayibheli he sought help from doctors or physicians. Mawufunda iKing James, funda Amplified, funda i-NIV, izosichazela ukuthi doctors and physicians. Wafuna inyanga, bese ngezulu lithi enyanga. Inyanga lesizulu nenyanga le udokotela into eyodwa, umkhakha owodwa. So ke uNkulunkulu expects ukuthi uAsa uzofuna usizo kuye uNkulunkulu. But yena waya enyangeni, waya kuma physicians, waya kuma doctors. And uNkulunkulu angathokoza ngalokho. So ke uma singabantwana baNkulunkulu sihlaselwa sickness, asiyi enyangeni, siya kuNkulunkulu siyofuna uNkulunkulu. But njengoba sishile ekuqaleni, Isikhathi sokuyihlambulula umuntu nomuntu, isinqumo somuntu, akekho forcedwayo la, umuntu oyinqumelayo ukuthi no, ngokusizwa inkosi ngiyafuna ukuphuma kodokotela, ngiyafuna ukuphuma ezinyangeni, ngiyafuna ukuphuma kubathakathi. So ke ngoba isiqalo salento izinto zaseBabylon, it's a Babylonian system. Ngiyakuzwa. So ke sikulento ke yokuthi ke amadoda ke lawa amane, uDaniel nabangani bakhe laba bathathu, uHananiya noAzaria noMishayeli, bathi mabefika eBabylon bakhetha ukuthi bazofunda, bazofundiswa imfundo yaseBabylon. Imfundo yaseBabylon nokubhala. Uma sibheka ukuthi ikuphi lokhu kufunda ababefundiswa la eBabylon, first of all asiqale la ekuthenini kwangasi choice yabo, bathunjwa as isizwe sonke sakaJuda, bathunjwa ngenxa yokungalalela uNkulunkulu as a nation, as isizwe sonke abamlalela uNkulunkulu. Then base bathunjwa, bathunjelwe eBabylon. Mabefika eBabylon base baforced ukwenziswa izinto zaseBabylon. Kwangasitsho bavelanga basuka kaIsrael bayobhalisa ezikoleni zaseBabylon ukuthi sicela ukubhalisa, sizofunda, sifunda into yaseBabylon. Akwenzekanga kanjalo, but babethunjiwe ngoba uthi omunye mangabe nithi asiye asiphumani, babe nithi uNkulunkulu akayidalanga inkolo, kodwa nabo oDaniel bafunda, kwangasisho isiyabo, babethunjiwe, babegqilaziwe, bafunda izinto zaseBabylon because babethunjiwe khona eBabylon. Babengenayo choice. So ke unlike namhlanje, umuntu uyasuka athatha ingane yakhe ngechoice yakhe, ayoyibhalisa, ayifundise izinto zaseBabylon. So ke sizobheka ukuthi yiziphi lezi zinto ezayifundwa khona eBabylon. So ke lithi ke iBhayibheli, ngicela uphinde ungifundela sisi uverse 4 egameni kaJesu, uqale nje phansi uverse 4, ake ngimfunde la kuqala bese sizomfunda nangezulu. Uthi ku verse 4, "Youths without blemish, of good appearance and skillful in all wisdom, endowed with knowledge, understanding, learning and competent to stand in the king's palace and to teach them the literature and language of the Chaldeans." Cela ufundise singezulu. Abafana abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla ukukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamaKaledi. Abafundise incwadi nolimi lwamaKaledi. Lento yokufundiswa kwabantu, ukuthathwa kweingane, ukuthathwa kwabantu abasha bayofundiswa, it's a Babylonian system. It started eBabylon. Sizoyithinta kwi next episode ngokugcinwa inkosi ukuthi kubantwana baka uNkulunkulu kwakufundwani, but masikha phezulu, masingayikha phezulu ukuze mhlambe ongekayibone next episode, ku Old Testament kwakunento okuthiwa i School of the Prophets, ikole zabaprofeti. Sizokhumbula nakho ngesikhathi kuze kulahleka imbazo, umphini mbazo, babeyogawula ngesikhathi benomprofeti uElisha, Elisha if not Elijah, babe nomprofeti kaNkuluNkulu, bahamba beyogawula ngoba indawo babefundela yona isincane, so ke base befuna ukuyi-extend indawo abafundela kuyona. Bahamba bayogawula, nakho kuze kulahleka imbazo, kwaze kwenzeka isibonakaliso sokuthi imbazo wafaka uGod umntana kaNkuluNkulu, yaphakama yandiza emoyeni, andize emanzini, bayithola. So ke ngaleso sikhathi babekade beyogawulela ukuthi bandise i-building ababefundela yona okuthiwa isikole sabaprofethi. So ke kwi-Testament elidala kwakunento okuthiwa i-School of the Prophets, la iy'ngane zabazali ezayifundiswa khona. Into eyayifundwa, kwakufundwa iTorah, kufundwe amahubo, kufundwa ney'ncwadi zabaprofethi. ITorah incwadi eziwu-5 zikaMose, yes, uGenesis kuze ugcine ku-Deuteronomy. So ke babefundiswa lezo zinto abantwana bakaNkuluNkulu. So ke nakhona sizoyichaza kahle ku next episode, angingayijahi. So ke babefundiswa ke, bathi mabefika ke la eBabylon benziswa into engenziwe ezweni sabo, bayofundiswa. Bafundiswa ini? Bafundiswa incwadi zaseBabylon. Incwadi zaseBabylon kwakungasitho, kwangasimthetho kaNkuluNkulu, kwakuyincwadi zokuhlakanipha kwabantu. Ila okwaqala khona ukufunda iscience. Uba ngabe sizobheka igama elithi Scientology ukuthi lisho ukuthini, Scientology ithi i-dictionary, it provides answers to life. I-Scientology bathi inikeza impendulo ngoba ama scientist ayemphika, ayamphika vele uNkulunkulu. Ama scientist iningi lawo ayamphika uNkulunkulu, and i-scientist ihambisana ne-atheism. Atheism bathi akekho uNkulunkulu. Ingakho ke lesi iBhayibheli incwadini yamahubo lithi siwula sithi enhliziyweni yasakekho uNkulunkulu. So ke the reason why ama scientists ayecubungula acubungula ukuthi umhlaba wavela kanjani. Oh. Kwenzakalani ukuze kube khona umuntu? Kwenzakalani ukuze kube khona ofish? Ila kwaqhamuka ke lento okuthiwa khona ama discoveries. Bazokwazi emakhaya bazalwane abe izingane ezenza science. Khona kwi science indaba okuthiwa ama discoveries, discover ama species athile nathile. Lapho bethi kube discover khona ukuthi into ethile iyavela entweni ethile. Baze bathi ofishi, ufishi wavela etsheni, yonke nje into eyinganekwane. Ngenxa yokuthi ba refuse ukukholwa yizwi elithi uNkulunkulu wadala umhlaba, wadala ilwane, wesedala umuntu ngomfanekiso wakhe. So ke bayaphika lokho. Then bese bezenzela ucwaningo lwabo ukuthi izinto zavela kanjani. So ke isa iscience i demonic, i-satanic, i-diabolical, into yezwe. Thina masingabantwana kaNkulunkulu akufanele sibalelwe kulezo zinto. So ke iscience bathi mabefundiswa, bathi mabecubungula ke lezi zinto, then base bayibhala phansi ezincwadini. Mabebhala phansi encwadini base beyofundisa abanye. Yingakho esikoleni kufunda izincwadi ezibhalwe ngabantu. Ngeke esikoleni ufundise incwadi kaJohn, ngeke ufundise incwadi kaDaniel, because isikole umqondo womuntu. So ke incwadi efundwa esikoleni ithi ingqondo yomuntu. Everything efundwa esikoleni ingqondo yomuntu. Ingqondo yomuntu, sikumentionile ku episode esaqala kuyona ukuthi yingakho uzothola kune theory ka Lamarck, uzothola i-theory ka Mendel, uzothola i-theory ka Charles Darwin, uzothola i-theory ka Newton, because konke kumayelana nemicabango wabantu. Bayaqagela ukuthi umhlaba wavela kanjani, nxa abafuna ukukholwa uNkulunkulu ukuthi wadala umhlaba nezulu. So ke bayayiqagelela ukuthi kwenzeka kanje, umhlaba wokanje, basho ukuthi inyoka yayikanje. So ke yonke into elapha efundwe encwadini ingqondo yomuntu, umcabango womuntu wosubhalwa phansi, wosufundiswe enganeni, wafundiswa abantu abasha. It's a Babylonian system. Ilento eyenzeka ke la ku Daniel chapter 1. Babathatha labafana bane, babafundisa incwadi, base bebafundisa nokubhala. Ilapho kwaqala khona ke ukufundwa ukuthi izingane ziyaqoqwa zifundiswe. So ke abantwana bakaNkulunkulu abasukanga babethunjiwe, siyayigcizelela leyo. Angathi umuntu namhlanje kuyena oyisukelile wayoyifundela bese kuba ngathi into kaNkulunkulu. It's a world system, it's a Babylonian system. So ke i corrupted kanjalo. Masingenza isibonelo, namhlanje kunalento okuthiwa iphasisiwe iBELA Bill, kuthiwa ingane izofundiswa ngesex ezikoleni. Kunomzalwane ocommentile lapha kuma comments, kuma recordings kababa uSibuya, ukuthi uthi yena nje uthisha, uthi kuyimanje bafundisa izingane ezincane ngesex esikoleni. So ke there is why ke yonke into efundwa lapha ingcolile, because vele umqondo wabantu, umuntu uma esuka uNkulunkulu uyidalela indlela zakhe yokwenza. Akuveli kuNkulunkulu, kuvela ezweni. That is why ke uNkulunkulu mayekhuluma ngokuyihlambulula kwebandla ukuthi asingcwelise, singcwelisa ekuphumeni emqondweni wabantu. Siphuma kwi-Babylonian system, because i-Babylonian system kwathatha umqondo wabantu bofaka ndaweni ezincwadini, base befundisana bona. uNkulunkulu akahambisani ne-school education. Fana nalento ukuthi sikhulekela abafundi, umkhulekela ukuyofunda ini? uNkulunkulu akahlangani nalokho. Yebo. Into yezwe. So ke that is why ke sikhuluma ke nge-world system ke. Lento ke yathi mayiqala ke eBabylon, yayisigcwala emhlabeni wonke ukuthi kuqoqwe ingane zifundiswa ingqondo yabantu, zifundiswa imicabango yabantu, zifundiswa LO, inkanuko zenyama, ngoba lapha ku LO ingane zifundiswa ukuthi upreventa kanjani, uyacondomize uma wenza sex, uyacondomize, uyapreventa, ungazi ukuthi ingane inikwa nje ngalokho. Ngiyakhumbula nami sisafunda isikole singakaphumi world system, sasifundiswa lezo zinto esikoleni, ukuthi khona ukucondomize, khona ukupreventa yonke leyo nto, yonke leyo nto engamthokozisa uNkulunkulu. So ke iBhayibheli, thina abantwana baNkulunkulu, isifundisa sibalele inkanuko zobusha. Kodwa lapha esikoleni akufundiswa lokho, ukuthi balekela kanjani inkanuko zobusha. Base bakufundisa ukuthi ekwenzeni inkanuko zakho uyiprotecta kanjani ezifweni, uyiprotecta kanjani ekukhulelweni usamncane, kodwa inkanuko abakufundisa usihlukana nazo. Ngamanye amazwi bakhuthaza inkanuko zenyama. Ayiqhubeke. Bangagcina lapho. That is why ugovernment wezwe wayesegcina lapho wayesephasisa ukuthi iy'ngane zincane zingenza ama-abortions, because vele uthi uma seyifundisile izinto ey'vukuza iy'nkanuko, zizohamba ziyopractice lezi zinto ezifundiswayo, emva kwalokho kuzophuma umphumela wokukhulelwa. Emva kwalokho bese banika amaphilisi ama-ARVs mase bethola izifo, abanika ubuthakathi, ama-sorceries of Babylon. So ke yonke lento Eyenziwe emhlabeni, ama teachings, imfundiso, indlela yokuphila, i world system eyaqala eBabylon, yaqala eRome. Yingakho lapha esithombeni sichaza ku Daniel chapter 2 kuthiwa le yes, ikhanda le symbolize the Babylonian system. Kanjalo kanjalo, njengoba sichazile saqala, bazalwane. Kuthiwa ke yonke le statue, kuthiwa emva kwalokho kwabe seqhamuka itshe elikhulu vele ezulwini. Lelo tshe elikhulu lisymbolize umbuso kaKristu. Uma ngabe uKristu esebuya, uzocrusha onke lama systems, lama world kingdoms, bese kuma umbuso kaNkulunkulu. Kuthiwa leli tshe lakhula, kuthiwa la crusha lesi statue, ngamanye amazwi la crusha iBabylonian system, la crusha iGreece, iGreek i system yase Greek, la crusha i system yase Media nase Persia, yacrusha iRoman system, yacrusha i-iron lapha enyaweni. Kuthiwa iclay emixed ne-iron, ilento ye-United Nations, njengoba kukhona lento ye-UN yokubusa umhlaba ngokuhlangana, ngokubambisana, njengoba nje South Africa ibambisene nezizwe zomhlaba, yenze ivumelane no-China nayo yonke lento eyenzakala nje emhlabeni. Bayazi ke abazalwane abasalandela lezi zinto. So ke ukubambisana kwemibuso, ukubambisana kwama nations, ukubambisana kwama kingdoms, ingakho lapha enyaweni iclay imixed ne iron, ubumba luxubene nensimbi. So ke yonke ke leyo nto leyo izocrusha, yonke lembuso izocrusha ukubuya kaJesu uma ngabe seceda, esebuya kwi second coming, esezoqeda, esezomisa umbuso wakhe wenyaka wenkulungwane, millennium. So ke sikulento ethi ke umhlaba wonke ungcoliswe, yes, umhlaba wonke ungcoliswe iBabylonian system, ungcoliswe Roman system. There is why kuNkulunkulu athi kwisambulo chapter 18 verse 4, asiphume phakathi kwalo. Oh yeah. Yes. Hayi cha, yazi ngendlela echaza ngakhona angikwazi nani nokubuza nje. Hallelujah. Konke nje so far ku clear. Akukho mhlawumbe sisinoqala afuna ukuqeda. Hayi, nami ngifana nawe, baba. Sekuchaze konke kwaba clear. Amen. All right. Konke kwaba clear. Hayi cha, siyabonga kakhulu. Amen. Uedile kakhulu kwakushi kwaye kushilo ubaba uSibiya, wachaza naye and nawe futhi okuedayo kwenza nje isense kakhulu. Mina nje ngathi nje kumbukeli lapho ekhaya, wena nje ozozidecidela, hey, angazi lento uyoyiphikisa kanjani. Hey, Nkosi yami. Ibikhona futhi isezwini mangathi uyayiphikisa, but ukucela nje uNkulunkulu ukuthi akusize nawe nomunye nomunye ayicelele ukuthi uNkulunkulu amambulele. And okunye mhlambe futhi okungasiza ukuthi ama video afana nalawa ungayibuki kayi-one nje bese uvele nje uthi, "Hayi, sengayibona," because kuningi, especially uma usaqala ukuhlangana futhi nemessage efana nale, kuningi ongakutholi until uma ulibele ulokhu uyiphinda uyiphinda, upick up izinto ezithile nomoya ongcwele nakuwena bese reveala ezinye, amanye amavesi nje nawe akurevealele something kuwena. So i choice nje is up to wena, but siyabonga uNkulunkulu ngempela khona akwenzayo ekulungiseni ibandla lakhe. Hallelujah. Mhlawumbe amazwi okugcina ke nje sesivala, Amen. sesivalelisa, yebo. Sesivalelisa, engakusho mina, bazalwane, ukuthi siyabonga, baba, for having us once again in the studio. Ngingavalelisa into ethi lithi iBhayibheli asihlole nomoya. So ke ngingacela ukuthi kube yilona lo azinikezeni assignment ukuthi lezi zinto akayizwayo ayoyihlola yena, ayihlole ezwini likaNkuluNkulu kuqala. Usengayibheka ke nisho, ngoba kahle kahle izwi likaNkuluNkulu lanele. Into engenziwe ezwini likaNkuluNkulu thina vele asimele ukuyenza. But ke for the sake for umuntu ophozayo, sesiyayilanda nehistory ukuze umuntu azi ukuthi lezi zinto njengoba sikhishwa kuzo zayiqale kanjani kwasekuqaleni. So ke ngingakhuthaza ukuthi singabazalwane asikujwayele ukuhlola izwi, asikujwayele ukuresearch izinto. Uma kunento entsha engiyizwa endlebeni zami noma oyizwa endlebeni zakho, asinike ithuba lokuyihlola. Ungavele nje uthi, "Ayi, lento iyabheda, ayi, lento iwrong, ayi, lento injani," kodwa umuntu ayinike ithuba lokuyihlola. And lithe izwe siqale ngalo, ababi abayu understand, abazuqonda. So ke lento eyenzakala vele manje, le cleansing, le purification uNkulunkulu akayenze ebandleni, lokhu kuhlanjulula uNkulunkulu akwenze ebandleni, vele umuntu omubi ngeke aze understand. But umuntu ofuna ukuku-understand akayiniki ithuba. Yazi ukuthi noma ngabe umuntu akakasindiswa, but uma engayiniki ithuba ayihlole lezi zinto, uthole ukuthi uNkulunkulu uzomsiza aze athathe isinqumo sokusindiswa, ayihlukanise nalezi zinto. So ngingakhuthaza lokho nje, amazwi ami okugcina, ukuthi singabazalwane asijwayeze ukuhlola. Sihlola izwi, sicubungula izinto ukuze senze izinto ngolwazi. Singenzi nje ngoba sabona benza, nathi bese senza ngoba sabona bethe happy birthday, nathi sathi happy birthday. Sabona abantu bethatha ingane beyise esikoleni, nathi sayenza njalo. So ke sakopela, sabona kuwe kodokotela, nathi senza njalo. So ke asihloleleni thina ngoba phambi kwe-judgment umuntu nomuntu uyoyimela. Ayinjalo. Amen. Hayi, uNkulunkulu uyithana lesile izikhathi zokungazi. Haleluya. Isikhathi solwazi ke lesi. Kunjalo, Bese baba. decide. Amen. Mina lami lokugcina, lithi izwi kaNkuluNkulu, ningathandi izwe nezinto ezisezweni, ngoba umuntu othanda izwe, uthando likaNkuluNkulu alukho kuye. Amen. So zonke lezi zinto ezidalulwayo izinto zezwe, akusizi izinto zombuso kaNkuluNkulu, akusizi izinto zikaNkuluNkulu. So uma usathanda izwe nezinto zezwe, kusho ukuthi uthando likaNkuluNkulu alukho. Kodwa mawuthanda uNkulunkulu, ithe izwa simthande ngengqondo yonke, ngomphefumulo wonke. So uma usathanda izwe, vele ngeke uyizwe le ndaba. Ukuthi udele izwe nezinto zezwe ngoba ziyadlula. Amen. Omunye aqala ukuyizwa le ndaba uthi, "Hey, this gospel is a new one." Into entsha yini, ifashion le niza nayo? Akusiyo ifashion, akusiyo ifashion. uNkulunkulu enza umusa, embula izinto ebefihlakele. Yabo, njengamanje isikhathi sokwambulwa kwamaqiniso. Lithe iBhayibheli kuJoel chapter 2, uNkulunkulu uthula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Njengamanje isikhathi sokuthulwa kamoya, komoya kaNkulunkulu phezu kwayo yonke inyama, bese embula izinto ebefihlakele. Eish. Bese lithi izwi, iqiniso niyakulazi, futhi iqiniso liyakunikhulula. Amen. So uNkulunkulu njengoba embula lamaqiniso, ufuna ukukhulula thina. Yes, yebo. Hayi cha, kuzwakele. Bathandekayo emakhaya, sanibonga kakhulu. Please ni share, ni like, sibonge nakuma channel members. Sabonga nje ngakho konke okuhle. uNkulunkulu anigcina, nibusise nonke emakhaya. Sanibonga nani futhi ukuthi nifikile nasisharela, ibe yinhle Hallelujah. kakhulu imessage. Amen. Asiphinde ngomusa kaNkulunkulu sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.